Lekhetha igumgedlela inkosi enkulu uPompela esitimela samaMpondo babamkhulu uNkulunkulu phakade. Amen. Walahlekelwa kanjalo umfundisi uMngoma, isipho esihle kakhulu ayesiphiwe nguye uShembe ukuba amphelekezele. uShembe wayelokhu esha amagama awodwa ethi, ngabe sengihambile mntanami, ngibanjwe yinto eyodwa vo, ngilamula impi. Ngibona abantu basekuphakameni bexabana belwa bodwa. Wena Mngoma uyesaba yini ukuhamba? Uyesaba yini ukuba sihambe kanye kanye? Uyesaba yini ukuba ungiphelekezele? Umfundisi uMngoma wayelokhu ethena nje, angazi Nkosi, ngenxa yalo uva. uShembe wayelokhu ewaphindilela amazwi ukuthi ngilamula enye futhi impi enkulu elwayo emkhathini. Ngabe sengihambile, ngilamula abantu basesilungwini eNatali nabantu bakwaZulu babangayisidumbu sami. Abasesilungwini bafuna ukuba ngingcwatshwe ephakameni, kanti abantu bakwaZulu bafuna ngingcwatshwe lapha eMkhayidini. Kanti nami ngiyathanda ukuphumula lapha kwaZulu. Uma uNkulunkulu eseyilamlile lempi, uyongicacisela. uShembe wabe sembuza uMngoma ukuthi kubuhlungu kuphi. Wakhomba uMngoma ekhanda nangezansi kwamehlo. uShembe waphendula ngawo ukuvalelisa, izinhlungu zaphela ngaso leso sikhathi kuMngoma. Waqala walulama, waqala nokuzihambela ngokukhululeka. uMngoma lona wayengabaza, wayebuye ethande ukuhamba naye uShembe ngenxa yokuthi wayengathandi ukuthi ngalesi sikhathi uShembe sehambile abone izimpi ezizoba khona abefundisi bebanga izikhundla, kanye nazo izimpi ezaziprofithwe kuye uShembe ukuthi ziyoba khona emzini wasekuphakameni. Njengoba wayesho nokusho ukuthi bantabami, ngelinye ilanga bangishaya banikhiphe kulo muzi kaNkulunkulu. Uma sekufike leso sikhathi, ningalwi nabo, anohamba ngoba uNkulunkulu uyonehlisela omunye umuzi oyobe usuka ezulwini. Niyobubona ubuhle balowo muzi oyobe usuka ezulwini, oyobe ukhazimula njengelanga nenyanga, ukuphakama okusha, iJerusalema elisha. Njengoba phela uShembe wayithandazela khona ukuthi ekuphakameni kungabi yilo ihlane noma amaNazaretha ngaleso sikhathi ayobe engasekho kulo muzi wasekuphakameni. Kodwa uNkulunkulu aqhubeke awuvikele njalo lo muzi wasekuphakameni. Kwaze kwacaca ukuthi ukugula lokhu sekuyamcindezela manje uShembe. Wayeselele phansi engasenawo amandla okuzivukela. Kodwa ngelinye ilanga wabonakala esetotoba. Wabe setshela wona amaNazaretha ukuthi angadumali. Wawatshela ukuthi hlekani. Azama nawo amakhosazana ukuhleka, kodwa ehleka kancane. Wabe sethi hlekani kakhulu. Bahleka kakhulu. Wabe sethi abanikele u3 pence utiki wokubonga ukuze inkosi iye ekuphakameni. Wabe sethi uShembe uthe ngesikhathi efika eMposa, izwi likaNkulunkulu lamyala ukuba eze lapha kulo muzi waseMkhayidini. Waqhubeka uShembe wathi, ngifike lapha ngiphila kahle, kodwa uma sengihamba lapha kuzobe sekubuhlungu. Kuzofana ncamashi nokufika kwami ekhaya kwaNontandabathakathi. Kwakukuhle, kodwa ngaphuma khona kabuhlungu, kodwa kwaba kuhle konke ngemuva kwesikhathi. Umuzi waNontandabathakathi kwakuyigama lawo phela umuzi wakubo kwaShembe, owawulokhu usuke naliligama khona kwaCeza, waze wayofika eSikhothi, waze wayophelela khona eNtabazwe. Kwaze kwafika wona umhla ka1 Meyi, uShembe esahlezi khona lapha emzini waseMkhayidini, okwakugujwe khona umkhosi wamadokodo, iphasika likaJehova ngawo u-April. Leli phasika likaJehova
uShembe wayezoligubhela khona ekuphakameni, kodwa ngaso isimo sokuthi abasezulwini base bemtshelile ukuthi uzohambela khona lapha. Lo mkhosi wephasika wabe usubhujelwa khona lapha eMkhayidini. Ngalezi nsuku njengoba kwakuwumhla ka-1 Meyi, uShembe wayebonakala esephoxobele kakhulu, kanti naye unkosikazi oyamabhalane wakhe uShembe wayengayekile ukulokhu phela ehlebela abantu ukuthi ubaba usiyahamba. Lo mabhalane kaShembe lento wayikhuluma ngalesa sikhathi belena kwelasemkhuze, uyayiphinda manje. Ngalesa sikhathi sasemkhuze umfundisi uMngoma wayengekho, ngalesi sikhathi ethunywa eSwazini ukuyobhabhadiswa. Wakuzwa lokukhuluma umfundisi uMngoma, waya kuye uMabhalane wambuza ukuthi kusho ukuthini ukukhuluma akukhulumayo. uMabhalane wabe semkhombisa incwadi lapho ayekade ebhala khona amazwi ayekade eshiwo kuye uShembe. Amazwi ayethi, inyama yami ikhathele izolala ethuneni, umoya wami uzovuka wembathe inyama entsha. Kwaphakade bengizelwe, nanini ngiyakuba khona. Vusa omunye endlini yami ahole abantu bakho, umnike inhliziyo efana nayo eyakho, umphathe umgcobe ngamafutha omusa. Abantu bezwa lamazwi baba nosizo olukhulu, bashawa uvalo. Kwakuyiwo umhla ka-1 Meyi, kunguLesithathu, lapho abantu balala bengalele bethuswa yiko lokugula kwakhe uShembe kanye namazwi awakhulumayo. Ngakusasa ekuseni ngomhla ka-2 Meyi 1935, kwathi uma kushaya u-7 ekuseni kwabe sekuzwakala ngendoda eyayimpongoloza imemeza ithi, sontweni, sontweni, sontweni. Le ndoda yayimemezela kona ukuthi akungene phela isonto njengendlela ejwayelekile ukuthi ekuseni ngo-7 kwenziwa umthandazo wokuvuka zonke izinsuku. uShembe lapho ayelele khona wezwakala esembuza ukuthi kuyini lokho okubanga umsindo. Babe sebemtshela ukuthi umshumayeli wakho Nkosi umemeza iqala kwesonto. Wabuza uShembe ukuthi ubani othe akamemeze isonto. Impendulo kayitholakalanga. Abe sethi uShembe, niqala ngisekhona ukuzenzela, ngoba njani ngingasekho? Bahlakazeka khona lapho abantu. uShembe wabuye wathumela omunye umyalezo ukuthi umthandazo wasekuseni ungangeni, abantu abalinde isikhathi azohamba ngaso. Baphinde badideka futhi abantu. uShembe wabe sethumela ukuthi akutholakale abafana ababili ukuba behlale eduze kwakhe, bephathe iwashi, babheke isikhathi umphefumulo wakhe ozophuma ngaso. Batholakala abafana ababili bahlala lapho. Wabuye uShembe wazilalela. Naye umfundisi uThabethe wayengomunye wabo ababebheke lona iwashi. uShembe phela wayecelile ukuthi akubizwe phela umfundisi uMlangeni kanye naye uMafukuzela uJohn Langalibalele Dube, elokhu ebizwe ngawo umhla ka-1 Meyi, kodwa akaze afike laze lashona ilanga. Njengoba sekuze kwaba umhla ka-2 Meyi, sekubheke kulo ihora lika-8 ekuseni, ilapho uShembe abuza khona ukuthi namanje uDube ugcine engafikanga. Baphendula ngokuthi akafikanga uDube. Babe sebayala ukuba ngalesi sikhathi kuphuma umphefumulo wakhe akoshawa insimbi ngalowo mzuzu endlini yezitsha. Ilapho kube sekuqala khona inkonzo yasekuseni. Isikhashana nje eqeda ukubuza uShembe ngoMafukuzela, babonakala sebetheleka behamba naye umfundisi uMlangeni. Bafika njena isimo sesisibi kakhulu kuye uShembe, akasakwazi nokukhuluma. Usebonakala ngako kumoyizela kuphela. Ubonakala ejabule, akubonakali ukuthi obani laba akhuluma nabo njengoba emoyizela
Wakhuluma uMafukuzela wathi, "Baba, sengifikele." Wazithulela uShembe wambuka. Babe sebemtshela uDube ukuthi ufika njena besanda ukubuza. Babe sebethi oDube akuthandazwe. Base bethi uShembe akavuswa ncike ngodonga kuthandazwe. Bamnyakazisa bezama ukumvusa kwaze kwakhuza uMshumayeli uMthembu. Wathi akungenziwa lokho. Base bemyekela elele kanjalo phansi. Phela oDube babengazi ukuthi uShembe wayithena kayekwe kanjena kuze kufike isikhathi sakhe sokudlula emhlabeni. Bamshayisela ngomoya uShembe, baqhubeka abafana abancane bamgada uShembe bebuka iwashi. Kwaze kwashaya lona ihora lika-9. Elele ethule ethe du, enganyakazi. Wathi makushaya u-9 wabonakala esevuka wahlala ngezinqa wathi gubhubhu. Wakhipha onke amehlo ngaphandle wabuza ukuthi ngekuphi la. Babe sebemtshela ukuthi usemzini waseKhayidini. Wathula isikhathi eside engacwayizi ebheke phezulu eselele ngomhlanga. Wabe sejisa ikhanda lakhe wabheka inyakatho. Wathula isikhathi eside. Wabuya walijikisa walibhekisa eningizimu isikhathi eside. Emveni kwalokho wabhekisa ikhanda lakhe empumalanga. Wabe sethula isikhathi eside engacwayizi. Emveni kwalokho wabonakala eseqhaqhazela umzimba wonke. Nayo imihlathi yakhe yayiqhaqhazela ngamandla. Bethuka kakhulu abafana babehlezi begade iwashi. Wabe usuyaphuma umphefumulo wakhe ngalo ihora lika-9 ekuseni. Kwabe sekuzwakala ngaso isililo esikhulu. Abantu bonke ababekhona emzini waseKhayidini wafika nabo omakhelwane bezolila. Ngaleso sikhathi umfundisi uMngoma wayehlezi endlini yakhe njengoba wayesanda kululama nabantu ababemgadile. Kodwa ngokuzwakala kwaso isililo baphuma baqhasha abantu endlini. Naye umfundisi uThabethe waphuma ngalo ijubane. Wathi angaphuma umfundisi uMngoma wabona abantu bekhala beziginqa phansi. Kodwa owayemile kwakuye uDube, uJohn Langalibale Dube kanye naye ubukhosini. Ilapho uMngoma afike abuza khona kubo oDube ukuthi kwenze njani. Babe sebemtshela ukuthi uShembe usehambile. Naye uMngoma wakhala njengabo ababekhala naye wasibhonqa phansi. Kanti uMngoma phela babekhulumile naye uShembe ngayizolo ngalesi sikhathi evalelisa lapho ebusuku okwaba khona nokuduma kwezulu okwehlukile okwakhombisa kona ukuthi kukhulu okuzayo. Yaguqa lapho ikumkelela mzula amafutha omkhovu 20 minutes waphakathi ami.